It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. 5 minutes before 6 ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bambanga sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje. Uvumele kufundele ivesi elilodwa ekseni incwadi kaMark chapter 15 verse 33. Sekufikile ihora lesithupha kwabamnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba yihora lesishagalolunye. Ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi Eloi lama sabachthani, okungukuthi ngokuhonyozwa, Nkulunkulu wami ungishiyelani na. Amazwi akhulunywa uJesu elenga esiphambanweni, evuza igazi elusizi ebuhlungu. Simuzwa esho lamagama ethi Eloi Eloi lama sabachthani. Abafundi iBhayibheli bathi lamazwi ayo aphimisa kwakwamazwi omthandazo, kwakumkhuleko aye usho kuNkulunkulu, ngoba kwavele kwabamnyama nasemhlabeni, kwabamnyama nasezweni. Umhlaba wonke kwabamnyama wazizwa esengathi uNkulunkulu semshiyile, wabona uNkulunkulu esemshiyile esesiphambanweni. Nansi ke into engiyithanda ngoJesu, noma eseyinhlungwini, noma esosizini, noma ekuma pains, nabangani bakhe sebemshiyile, ngoba nabanye abafundi base bebalekile, nabanye basindisile nabo base bembalekele bamshiya. Kodwa in the midst of his pain, in the midst of his struggles, simuzwa enza into, simuzwa enza umthandazo, ngoba lamazwi abafundayo bathi umthandazo awenza phakathi osizini lwakhe, kodwa ke ukhohle umthandazo. Simuzwa ethandaze, biza uNkulunkulu, ekhala uNkulunkulu. Ma ubhekene nosizi lwempilo, ma impilo ikuhlasela, uma impilo impimisa ngakuwe, yini oyenzayo? uJesu kwathi sekumnyama, nabafundi bengasekho, nabangani bakhe bengasekho, kodwa uzwakala ithandaza, ngoba waye understand ukuthi kunamandla akhona emthandazweni. Noma nganzima kangakanani kodwa ungakuyeki ukuthandaza, noma izinto zingabheda kangakanani kodwa ungawuyeki umthandazo, noma ngabhlungu kangakanani kwanamhlanje empilweni kodwa yenza njengoJesu. Kwathi noma eshayiwe umthandaza kazange ukhohlwe, ngoba wathandaza ebhlungwini ayekubona. Umthandazo siwuthandaza kuhamba kahle noma ngahambi kahle, noma izinto zibhede kodwa umthandaza asuyeki. Uma uJesu athandaza elusizi, simuzwe ethandaza esebunzimeni ayedlula kubona, kusho ukuthi nathi noma ngabe impilo ngasifaka kuphi kodwa umthandaza asuyeki. Lithi wathi Eloi Eloi lama sabachthani, Nkulunkulu wami ungishiyelani na. Uma uJesu enguNkulunkulu wafikelwa ile moment yokuzwa sengathi uNkulunkulu umshiyile, nathi kuyokwenzeka le moment isifikele, kodwa kusho ukuthi asiye kumthandazo noma siyizwa imoment yokuzwa sengathi siyo uNkulunkulu, ngoba kube sesimeni uzuyitshela ukuthi uNkulunkulu akasekho. Uthi uyabheka ngapha izimo zikuvukela ngapha nangapha, uzuyitshela ukuthi uNkulunkulu akasekho, kodwa uJesu simbunzo eqhubeka ethandaza kuye, enza umthandazo kuleso simanga kusona. Ngiyacela nawe esimeni odlula kusona ungawuyeki umthandazo, futhi ungawuthathi kancane umthandazo, unamandla umthandazo. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.